Sanibonani babukele emakhaya. Sihlangene la singamaqhawekazana amandla. Celebrate 5 years wethu uNkulunkulu ehamba nathi. So sizothi eBeneza njengoba nibona ke nje imoto zigcwele kangaka la kwiparking. Bafikile abazalwane isizoqala inkonzo njengoba nibona ke nomenzi usekhona from uzalo. Uyena ke njengamanje lo ofikayo. Ayike ngaphakathi ziyaduma kakhulu. Masongena nje ngaphakathi nizobona ukuthi kwenzakalani. So kuzoqala inkonzo ke manje kuzoba khona ama guest speakers njengoba nibona kwi-poster khona ubaba Bishop SL wakwaZondi, kukhona ubaba Reverend Ngubane, kanti ke futhi khona uMamfako. Bazongena ke basho izwi likaNkulunkulu sizwe ukuthi uNkulunkulu usiphathelele. Ayike ziyabuya ke kakhulu ke njengamanje la ngaphakathi. Yabona ke manje ozongena njengamanje uyena ubaba SL wakwaZondi ozoshumayela ngokunamandla. Bese ke elandelwa uyena ke uMamfako. Ningakhohlwa ukuthi si celebrate u5 years. Kunekhekhe, kunakho konke sodla komoya siphinde sidle kwenyama. Futhi sibonge kakhulu ukuthi amaqhawazana amandla kuze kube manje ahamba nathi isupport iyamangalisa yomkhuleko yemnikelo yakho konke uyamangalisa kakhulu. Size sifike kulonyaka akubanga lula kodwa uNkulunkulu ngoba uyayimela into yakhe uye wayimela into yakhe. Alright manje ke sesodla ke manje sesiqedile ukudla komphefumulo sesingena ukudla ke manje kwenyama. Asiphekelele la ukudla kumnandi kakhulu niyakubona nani bilibocicwe iplate ligcwele lingaka. Emva kwalokho ke sesisika ikhekhe ke bese kuba mnandi. Angibonge kakhulu.